ngeke simdedele. Amazwi lawo engiwashilo ukubalandeli boSuthu bengifonela mihla yonke. Ngithi uMakhanda akayindawo. Okuyiqiniso futhi akekho umuntu sewangithinta ngoMakhanda ukuthi ufuna kubafana bafana. Ingabe uBheni uqobo lakhe, ingabe i-agent yakhe uRob Moore or uNam Davis or iSafa, akekho sewangithinta. Lokho esikuzwayo ufana namampunge nje. Amampunge nje asho abantu abathi bezwe kuthiwa bathi mana lapho ngitshele. Akekho official sowakhuma na. uBheni wenza umsebenzi oncomeka la oSuthwini. Asifuni lutho ngaye. Ngokuzwa kwakhe ekhuluma ku-interview ebekwi-press conference izolo. Ukube waqala ukuthi ubudlelwana nabo noSuthu biyamkitaza ngaphakathi, afuna ukuyandawo. Ilokho engathi mina kuma record. Lokunye kuama rumors.